Hey, what's good, it's your boy KSP to know me if you know me. You know the vibe. So today we're operating a young smash or pair. So no guys, always do it after it all day, every day. And please guys, make sure watch this video till the end. Share, like and comment. Type shit. So anyway guys, 1K likes for this video, you know the vibe. So today I'm not alone. I'm here with It's your boy Tapo Savage, one and only crazy nigga from the hood. Nani as Tanya Siso with you. You want born, eh? I'm a queen with you. I'm a king's with you. As a nigga, guys, let's tell you all through I will match it down and I'm trying. It's operate. like my friend. My friend. Bathini choppers going. Bega it's your boy Mr. Kutelezi my friend ukula guys. Now we as man la khona mina zikhazenza ngizabhibli. Bega ke sayicala ke choppers going. Ngeke my friend. Alright. Siyabuya. Uyabuya. Shithi maye ngicala kanje. Uze la. Okay. Ngicala wabo la. Movie. Vele sengiyazi ngikhuluma amaqoqo. Bheka. Ungabi ne-attitude like angeke uzube mhlophe. Ngiyavuma umhlophe. Ngila ke. Hey, yo. Ishinayane. Hey bana. Divan nana plus divan. Wenzakala. Romeo Juliet kanti. Uthi divan. Akumulisto. Ngandlula amafuna ukudlula yazi. Ya kupop the balloon angazi uthe ngiyaphapha ne. Bheka nginjalo mina. Ngiyakubona la uzile lana ngazi ukuthi ubani okushayile ngama blue eye. Okay, izwa ethistani original. Angcolile i-original. Elakho. No like okay, siba iske Soviet. Bekul khamile. No like angifuni ngcoki Adidas girl. Nana manje uthi angitholanga kahle. No angisingi top 10. Uyangithola nana manje ngibuya emncwabeni ngithola mungathatha ukubheka ngishaya iformal ngithola. Yeah. Ngaweba It's a pass. No. Inswenga. Precious no. Precious ngani wena? Ubani ogayigama la Precious? Precious ngani? Man utshela abazali bashintsha igama wena. Kumele ube wena nobumnyama. Hayi nokukhanya nobumnyama. La. Hayi ugeleshi. Khamba ngiyamzwela. My friend, la. Usabuya la. Wena singakakhohlwa into lo msila uyashi. Lapha emuva. Uzomthola. Musa respectfully pass. Respectfully. Nangu military. Hayi intwana yami. Okay. Okusalayo usindanga. Akasindanga. Adala smash. Smash way. Okay. Musa. Timeless. Oh, timeless. Yeah, timeless. Wena sengizokusimeshela for i-vibe yakho uthi uyakwazi manje ukungishayela bona abafana ngithola. Ayi, okay, ukuvala. Urita. Hayi ngithi smash twana. Smash. Uthi smash. Washo kanjani? Mfethu manama. Washo kanjani? Ithi smash. Izanazo. Kushuthi ish. Man smash. Sibone ngathi iyasheka le smash yakho. Hayi sibuyele phambili. Unayane yena ngifuna isezinga lekimi. Hayi kuna flop. Sla. Asondela baby girl asilumi. Basha intro basi. Nangusindi Cindy noma teacher what out. Sibone lezinto. Hello. Hi. Konje bothi? Ngithe uhamiti. Wena la khamanga cokubuza. Okay. Maye wazela namaqasi esikolo khambani. Girl mengicokini i-format kumele like umuntu umesha ngithola ushaya ubuya kuma final. Ubuya emncwabeni. Emncwabeni like ngishona bani bani. Cokubuza.
ukuthi umntwana wesikolo or umama vele umndeni wakini. No like ngikubani ngilikenayo ngithola manje ngirespectayo ngithola yeah Okay, it's a pass. Yeah. Okay, we here. Hello. Yeah. Unjani? izwa ne isise sihlale 9 months izwa Mos isikhathi sakho sesidlulile yabo. Yeah, isikhathi sesidlulile. My friend, we here. Ubani kama lakho? Sesh. isise sihlala 9 months Hayi. Pass. Hello. Ubani kama lakho? Pass. Here. Hello. Smash. Pass. Pass. Hello. why Ubani kama lakho? I don't have a reason yabo. Anginayo reason. Smash. Ubani kama lakho? Smash. Smash way. Ubani kama lakho? Mufelo. Unjani? Smash. Smash way. Kama lakho. Homeboy. Smash way. Whoa. Usimesha from kuphi? From le. So uzoba khona bonke. Abengibuza. La uthi. Kama lakho. awuyazi Isikhohli. Uthi kalokho. siyathi oh Smash. Smash. Hello. Ubani kama lakho? Ubani kama lakho? Obheka lela. short message umengathi ilela hablili noma ungagcokisa exilanjare angeke ngivukele Okay. Oh, shele pipe le, tem pipe lakho. Shi pipe lakho. Angitatazeli. Ngangithatha kanje. Boy vele. Kadu yini boy? On point. Don't get Whoa, why? Oye, Pass. Uyapapa. Uyapapa. Mina ngaphuzele namagugu. Bro, no revive, guys. I know that. Yo, imoto zami man. Ngali time, my God. Guys, no revive. Let's get roll. Make sure watch this video to the end. Don't forget to subscribe, guys. No revive. Type shit. 1K likes for this video. So let's get roll. We here. Say show mnyama. We no revive. 10K likes. Yeah, man. 10K likes for this video, guys. We here now. Say show mnyama. What up, which you suppose to me not take as a police so you can suppose hey, chopes go. Hello. Alright. Pass ani. Why? Yeah, I respect food. Okay. Hello. Hello. Alright. Kamba Ukraine. Sure ukuthi right. Pass. What? Hayi. you are shaking my car Okay, hello. Hello. Alright. Namhlanje noma hips. Hayi futhi ngizobuya ngakho. Pass. Okay. Hello. Hello. Alright. Sharp. Khiyepeka ke. Why ibunzi zakho zingaka? Anangithi. Khambani zibamba umsusi. Ngiyaqala nawo amathuna le ngiyaqala ukubona ithuna elihambayo. Pass. Hello. Hello. Right. Khambani wawoyondile ke. Khambani wayungcoli. Khotmani mina ngcoli ngokwenda mohla phansi khaya koqobo. Hayi. Pass. Ungcolile Hello. Hello. Right. Smash. Smash way. Hello. Busy la. Amen. awubizile umntwana kusiye Oh, ubiziwe. Hayi. ngibeziwe mina nyanzalela inkosi yami ufuna ngibogogo umncane kanje uzoze nami yekela phuma enkingeni lalela nala ngazi ukuthi uthenda uthe smash ungasmash into enje ungathitole didile lama appetito baby girl la utheni uthe pass akanye khuze ye-out sharp la utheni uthe pass la ayimfana usazi into esifunayo right muntu omubi uyaphuma la uthini smash Oh ala hello.
Alright. Ungadidwa buye lo bhule bugezekile. Ngisho uma yecava ubuso bakhe ngathi imoto esebenzile. Wena yabona wena for mina wena uyafana sithende sami manje ngibhekile Nkosi yami ngiyafana nokuthi ngibheme uSkholi is nice wena kimi uyafana noKS udress lakhe Yambona ma. Ngokungibasho ngiphakhe. Asibuyeni. Guys mamanilani kahle. Umzulu ithe. Umzulu. Amzwa. Uthimile mara ngibona ngajimile. Uthimile. Yey mo. Shange into. Anginayo. Hello. hi Unjani? ngitrend wena Mani gama lakho? Kamntando known as Mr. Buthelezi my friend ukula Whatever. why pass Uthi why? Fungwazi. Uyanyanyisa. Hello. Oh, satisfied. mandlule because nomngane wakhe ngimtshelele same thing Okay. uthi bheka isisi sihlala 9 months ayo mchini Why? Hello. Mani gama lakho? Hello. Mani gama lakho? Pass. Why? Hello. Mani gama lakho? From the mic. Pass. Shit. Mic. Hello. Yazini lo Adam Storam i-right lento ishilo ngoba Mike yoze kumililwane la kuse forest ela manga ukutshela ngathi uhamba amakhishi yekela labo mama labo abasebenza emakhishini uyibe ngathi ubuya kuna chief yabo Ngiyabona. ubongani Sela ngomlomo. nisela ngomlomo nukumthino right now oh Hello. Mani gama lakho? Ndezimali nje esikhulu. Igama lami uthando but you can call me homeboy. Hello. my sister Smash way. Yo. Whatever iligama lengishalaziyo kuphela usuke kiba gcoka amabhuzu awuhlwanga kunalobulomo lobo inkomo Uyaphapha ne? Uyaphapha yazi. uthi ngiyaphapha kasesi intambo echacha sekayiwayalesi Pass. Uyaphapha. Anyanyisa mandulele. uyanyanyisa angakushaya nge-drip check 10-0 emazi makhathi ngenhloko yakhe wathi uthi kina ngawo yasekhipha nawo yazi leyo ngoma Okay. Let's carry on. You know the vibe, guys. Make sure watch this video to the end. Don't forget to subscribe, guys. Make sure 30k likes for this video, guys. Yeah, 30k. So it's another hit all day, every day. For me, guys. Let's carry on. Where we at now, boys? We're here. I'm here with Ora pichu boy they love spend 8,000 nani yasi. Hello. Great. Wayegaza wena vele ngazamula asikwenze nje. Kaziyothini. Yazi mangibona wena ngibona ugogo wami. Yazi wangisho kanjani? Usha ngomzimba okhathele. Yazi bengibona wena nami ngibona nje inkukhu vele ngibona ngentameni. Eshilo wakeza ngamazinyo. ungasibesha ukorokoro zolimala Hello. Great. Smash. ungasimesha imahiri uzolimala wena Allo jo. Kahle uma nje ngeschool party. Into incane umzimba mkhulu. Sibonga lo mboleki outfit. mzala uyathanda ukudlula into eyikhathele empilweni ba ngi-understanda why le nje i-HIV izambela
Cela nibolekeni uBarman amanzi ageze. Hello. Crank. Yes. Hello. Crank. Right. Alang na yung kulong. Yes. Hello. Right. Speka. Ungangasho next ne. Izophinywa imithini. Ngingamanye noBhoni yenza ikhapule right. Uthini wena? Yo. Uthini wena? Indawo lojo noma ungathi singayenza ikhapula yabo noma singayenza lo angangishaya noma ngadakwanga angishaya noma ngadakwanga noma angadakwanga mawuthini let's repair I pass It's a pass. Okay, let's check with your recorder, guys. Let's check with your recorder. no bayayicima labantu isama. Okay, guys, let's carry on. No revive. Guys. We're here, guys. I'm here with you. What up with your boy Lindo Grant? Niyambona lo. Yangifanele lesinko somphakathi udla wonke umuntu. Ngaso isikhathi asuka la asuka khona afaka lesicathulo ngathi ubusobani. Anatomy. Ngaso isikhathi lo muntu wakhona ngathi ukhathele. Lo uyafana intro yami umuntu engane Hello. All right. Bongipasa for him. hayi ubene njaya Nje. ubene Yaze primary khona lo selo bekathanda ukuthi abantu babaqhaqha. Maye lo muntu lona usizela nomqhino lo bengingabheka qhina umntwana ona 5. Nje welo mqhino ongakhona ukhathele. Ukhathele njengale phaka yebo le phaka injani. Qoli ihlahla. I pass. what Hello. Hello. All right. Hello. Mpuze. Mbuze wena. Lo yangiphaphela amazinyo akhe ayafana noline yomtepa. Awana discipline. Usobukhathele. Ngaso sikhathi umuntu wakhona yabona lo asimyekeni ngoba i-whole definition ye-HIV lo. Hey. Hello. Meaning HIV yazi. Ngiyayazi. Angeke ngizongikhulumele wena. My point ake kukhuluma into ongayazi. Lapho umuntu wakhona uyangiphaphela ngomlomo wenza itswayi. Like why uthatha mayizwana? Ihit yakho ngathi lesicathulo bheka siphele kanjani. Yasho ukuthi kudala Fana nalesi sakho. makasingqone sami inyawo lisakhona phakathi wena esakho inyawo selize liphumile. Bheka nekawusi lizelithini. Yasho ukuthi kudala. Hello. All right. Ngisa. Smash you. Yo now beka buhlungu kanje. I don't know maka ngathi ngiyakunyanyisa. Oh, kanti ukimobi nasikisengabo. Ya phela ngibona ngiyakunyanyisa ne. Hayi, angithi angiyangisa. Smash. Okay, guys, let's carry on. Guys, akusana order, guys, but so into right for Nina, guys. Make sure like this video, guys. 1K likes. So yes, boys again, ne? Girls, there's too many boys. I'm here. abashanga intro yami what up kila bathi intwana ebona kangaki bheka manje ngizoyenzani zogezela abantwana bani kumchamo sambili hello why bong smash Ngisho ngibona amagama wami ayageza wena utheni kimi
ngathi la umama laba baphuza amapilisi wonde ngaleyo ndlela kiss evomi smash Yeah. Okay. Wenzakala. ayi lona lo bayafana bavuma Lot of voice. ayi namuhla angidlali ngize angidlali Last time wathi crash yakha ne. yazi namuhla kuyenzakalani ugel ungcole njengesiphathe government uphi government Okay, let's get hello friend mampu bathi nayani ngaphuza ngomunye ukuthi uze nenye nawe uza nenye oyishaya Ucela ugcobisa inyawo. bye uyibhune elingcolile sure. What up guys, don't forget to follow me TikTok small killer mafethu asiyenela nini futhi anizwile nizwele angazi abantu bathi bayasaba la Kenz busana ubaleka phela manra hello alright abathathu angengabaleka. What up, Jupiter and Musafa 153? No when you see this face, it's all about changing independent to dependent variables. Another day, another. Hello. Right. Hello. Right. Because you can't make a shadi. Sondela. Ngangitheli nge-pepper spray ngoba lokho manage. Yazi nuka igarlic. Lapha emuva. Hayi angikuthele wayi. Ngiphatheleni. Uyuswe. Uthi mina ngivobe amazedeke gizigizi. Lo intanga zakhe zigqoke igown ye-graduation. Ubhizi uzobuya namateki wokuqala. Mzala uthi ugezile namhlanje. Okay. Phuma kuloko selageza mina wasithu. Nawe nyabakhuza nawe uzaleni. Isitudio esinomzimba onyanyisa. Body count man. Body count yakhe ikhuphuka njenge speed limit. Udlula kanjani la? Hayi Lalela angeke uzophephela umuntu okokayo umuntu ongaboni kahle empilweni yakhe yonke so ama-nights wakadlula wena Izwa uberman bamkhuza nalast. Okay, singithuni. Maka bakukhuza bakutshela ukuthi ululu wakuma Fisher Kings wakutshela ukuthi awuthami uphume emotweni marinyawo zakho kuba ngathi imvuthu zamagoslow. uyabona wasana loyo lulu loyo nibomtshela geza ukuthi ikhukhu yakhe ayinuki kamnandi uyi-tin fish amen. Hello. Right. Angizephethe. Ngizotshela ugela ukuthi ume ngathi school party. Wena okokuqala ume ngathi K-Mail. Unefika lexoxo. Lo yambona ukuthi bekazikhiphile sibabadela. Ngoba immediately mangithi unuka umsanga. Hello. You are shaking, my guy. Right. Khomane pheka, khomane. Lenti yawo. Ukhuluma ngamabeti. Yeah. Ukhuluma ngamabeti mara ungcolile. Now, I did pass nje. Sibonga. Guys, tell you order. Mina sisedeni. Senzeni sisedeni. Tell you order. Nayani order. Sesiyabuya futhi emashiteni ke manje ke. Smash your piss, it's just the game, niggas. It's just the game, niggas. Come on here.
bathi smash your pass uyamfaka uyamkhiphe nase smash your crash